Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli mama. Asentabeni likaJehova kuyabonelela ekhaya lezwi ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela njengokudabuka bazalwane. Baba umpostoli abeyisi wena laba beyisa uNkulunkulu. Laba bafaka ama-emoji. Khona abantu nje asebehamba Nkosi yami esiqalekisweni. Manje bazosenza endlini kaNkulunkulu. Uthi uDeuteronomy chapter 30 verse 19 uthi ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Khona nje abantu asebehamba esiqalekisweni, uNkulunkulu akasisize. Sebekhethe nje isiqalekiso abantu. Manje beza naso la endaweni kaNkulunkulu. Baba wethu ongcwele ekuseni, uNkulunkulu wethu omuhle. Ngihlulekisa uSathane namadimoni akhe. Ngithi abaye esihogweni. Bangabi sendaweni kaNkulunkulu. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi uyababona uyabazi. Ngena ey'nhliziyweni zabo. Zisuke iy'nhliziyo ezimbi. uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba wena uyadala. Ngegama elinamandla, igama likaJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba uNtsibande, ngibingelele nomama Ntsibande. Ngibonge kakhulu owangifakayo umama Shabalala Macu eDriefontein. Imisebenzi ngiyayibona. Iphupho enginalo, ngiphupha ngithwele uplastiki omnyama. Ngiyahamba ngisendleleni. Engihamba naye uthwele uplastiki wakhe omnyama. Mangisuka ngiyamphuca lo plastiki wakhe omnyama. Sengithwele uplastiki omunye senguphethe ngesandla. Ngisahamba nalabo plastiki bami. Izwi elivelayo lithi, thatha ipeni nephepha ubhale isono sakho esokukhanda utshwala umqombothi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni endle yaJehova ngiyabonela. Hayi baba ngiyabona lana lo ufakela ama-emoji ekhaya lezwi. Hayibo inqwabe engaka ama-emoji. Hayi umonile uNkulunkulu akuhlale kukhulunywa ngama-emoji. Kuthiwa akangafakwa. Yena masefaka inqwabe engaka-ke. Hayi ngeke. Funa ayixolisele kakhulu wonile. Ama-emoji amangaka. Hayibo. Ngeke bakwethu asihlonipheni. Ubaba uhlale ekhuluma ngama-emoji. Mase uzofaka inqwabe engaka-ke kuyenzeka ube iphutha. Ungene le yodwa. Kodwa masemaningi kanje hayi ngeke bakwethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu kubaba umpostoli uNtsibande, umama umpostoli uNtsibande. Ngibingelele abangcwele bonke ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile wasilonda kwaze kwaba lapha. Ngiletha ubufakazi ngokuthintwa intshumayelo ekhuluma ngobungcwele. La ubaba ethinta kakhulu khona izinto uNkulunkulu angayidinga empilweni yethu thina siyithathe sazenza amathemba.
esikhundleni angabe sithembela kuNkulunkulu yena yedwa. Uye wathinta kakhulu izinto esizidayisayo, amaphilisi. Mina ngike ngadayisa u-Forever Living. Ukuqala kokumdayisa kwakhe ngaba nephupho nje, ngazi noma umbono noma iphupho. Ngaphupha kunenye ifamily engiyijwayele, ngaphupha engazathi bayafika kimi bagqoke like imizila, bagqoke nje bonke izinto ezimnyama, beza kimi and badiniwe. Bahamba namaphoyisa, amaphoyisa aphethe uzankosi afuna ukuzongibopha. Uma ngibuza ukuthi-ke yini ningibophelani, bathi bafuna imali yabo. Ngithi mina imali ekuphi, anginayo imali yenu. Hhayi, efuna amaphoyisa ezeka afuna ukungibopha. Ngivele ngithathe enye into engazathi igejapiki, ngixhome la ekhanda, liphophoze ikhanda, then-ke nginqobe kanjalo impi. Hhayi, kuthe dukuduku ngangena emkhosini, angisazi noma wawu-14 days noma wa-40 days last year. Kodwa hhayi, uma ngiphakathi nawo ngifonele usisi, athi usisi-ke kunomunye usisi othi-ke ucela ukuthi ngimdayisise u-Forever Living, athi-ke uzongithengela. Nangempela-ke ngizonqamulela angithengele ikhalibhothi, athi ngizoqala ngiyidayisele. Kuthe mase kufanele ukuthi ngiqhubeke ngidayisa, hayi usefuna imali, sagcina sixabana-ke indaba ende. Kahle kahle ngifuna ukuveza nje ngawo Forever Living. Hhayi-ke uma sesixabene kanjalo-ke kwaba nje asisazwani, kodwa-ke ngazithoba ngaxolisa kuyena. Manje ubaba mase seyithinta-ke le ndaba ka-Forever Living, ngiyabukwa ukuthi ngilenzile iphutha phambi kobuso bukaNkulunkulu, ngangamlalela. uNkulunkulu wayengikhombisile ukuthi no, ayidingeki lento nokuthi ngize ngiyiqale. Mina ngayenza, ngayitshela ukuthi uma ingenzela le ntombazane iyangiprovide uNkulunkulu ngoba ngisemkhosini kanti usathane. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela, ngibingelela umama, ngibingelela ubaba, ngibingelela abazalwane bonke basekhaya lizwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba Mtsebande, ngizophakamisa amandla egama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngomgqibelo bengikhuleka ntambama-ke nje sengizolala, ngisho abaseRoma 10 ngiqede bese ngiyangena-ke emkhulekweni bengizokhuleka. Hhayi-ke ngithi ngisakhuleka ngizwe nje into ebuhlungu la emqolo, ebuhlungu engathi iyangibamba, iyangidedela, iyangibamba. Bongasisi isibhobo futhi akulona nehlaba, ibuhlungu. Hhayi, ngiqhubeke nokuthandaza, iloku ingibambile lento, ingibambile, ibuhlungu, ibuhlungu, ibuhlungu. Hhayi, ngibona ukuthi lento le idinga i-attention nje yayo esecaleni. Ngikhuleke, ngiqede. Ngithi uma ngiqeda ngisaguqile, ngizishayele emqolo, ngithi uJesu Kristu inkosi, le sifo lesi engisizwayo la kumina angeke silunge, nginoJesu Kristu inkosi yamina. Hhayi, ngilo ngisho kanjalo. Baba Mtsebande, ngithe mase ngisukuma, ngasukuma leya nto seyiphelile. Indlela ebebuhlungu ngabe ngizwe nje ukuthi lento le mangathiwa kuphela i-hour ingiphethe, hhayi kungakhulunywa okunye ngami ngoba nje ibuhlungu. Ngithe uma ngisukuma-ke ngasukuma seyi-right, seyingcono. Kodwa nje ukuthi kuthe ukuhamba kwesikhathi ngezwa ukuthi kunesivubeko esikhulu nje esikhulu esibuhlungu. Kodwa akuseyona leya nto ebengiphethe, kodwa kuyevakala ukuthi kukhona into ebeyihlasela la emqolo kumina. Hhayi, ngiyalibonga le gama elithi uJesu Kristu inkosi, lingisindisile, lingisindisile. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Awu baba Ntsibande, awu khehla lethu, ubaba wethu phela manje. Thina-ke sesingenabo kobaba esalahlekelwa ubaba. Yebo kona kumnandi ukubona abantu be disrespectful ngalendlela,
bengaqondi ukuthi i-disrespect abayenzi kuwena, mhlawumbe bona bacabanga ukuthi wena bangakuhloniphi, kanti kujule kakhulu, iyabeqa nje ikhanda. Baba wami ngizoku-encourage ukuthi ungakhathazeki kakhulu ngalabantu abafaka ama-emojis. Uyabona khona abantu inkosi yethu Jesu eyabenzela umusa, yabathatha yabayisa esihogweni. Abanye abathatha yabakisa kuma-spiritual realms. La befica khona abantu abaphilayo emhlabeni kodwa abathunjiwe khona emkhathini bayabafica. Khona abantu abathunjiwe ngoba bavulela isono empilweni zabo, baphila isono vele. And we shouldn't assume ukuthi wonke umuntu okwikhaya lezwi, umuntu okholwayo, umuntu ophila ubungcwele, noma umuntu ofisa ukuphila ubungcwele. Khona abantu nje abazodisrupta isitha esingusathane esizobasebenzisa. Siyabayuza nje, akagaini lutho ngabo, uyabayuza nje, uyabacontrola nje, udlala ngabo ama-toys abo. Umuntu ofaka emoji toys likasathane. Kodwa ke siyazi ukuthi usathane kade anqotshwa. Isaiah 14:14, Revelation 20:10. Unqotshiwe usathane, akanamandla. And the number of people who are happy kulama groups outnumber isitha, outnumbers ama-agents esitha esingusathane. Baba, sijabule. Sibonga uNkulunkulu ngawe. Sibonga asiqedi futhi siyakukhulekela ukuthi